Wayembonile uNkulunkulu ukuthi uAdam noEva sebenquma. Kodwa lithi iBhayibheli balithambama ilanga. God never missed his appointment. Noma ngabe sewusematshwaleni, God never missed his appointment. Noma ngabe sewushawe isifo, HIV positive, God never missed his divine appointment. Lithi iBhayibheli balithambama ilanga. Ithana mokosiyatha uphotasa. Amanye amakhosi ayahlehla, amanye abuza ukuthi udle kanjani, amanye abuza ukuthi ufike kanjani la ukhona. Kodwa ngeza kuJesu ngangimanikiniki, akazange asho lutho, wavele wangibona ngomsa wakhe. Sanibonani eSwatini. Hallelujah. Wena owela uwe khona. Yeah. uNkulunkulu akakwazi. Akakawi. Akakaze awe. Ayi. Vele vele uNkulunkulu mekushiye e-Eden ubengathembile wena. Yeah. Ubethembe izwi lakhe. Wafika kwi divine appointment. Ngoba njengoba singakwazi la sifaka i-location. Yeah. Kube khona umuntu okutshelayo ukuthi turn to the left, Yes. turn to the right. Akutshela ama kilometers asesele. Yeah. Akutshele ukuthi you have arrived in your destiny. Kodwa wena ungamboni. Kodwa uyalikholwa izwi laloya mlungu. Yeah. Kodwa uyahluleka ukukholwa izwi lakhe. Hey, Nkosi yami. Yeah. Uyahluleka ukukholwa izwi lakhe. Ngihlezi ngizwa nje abantu befakaza bethi bamuza uNkulunkulu. Mina ngikaze ngimuze uNkulunkulu. Ngimbuza umbuzo owodwa kodwa uyalifunda izwi. Yeah. Ngoba ukukhuluma kwakhe kula. Abesethi kuJobe jwayelana naye Yeah. ukuze uzoba nokuthula. Sanibonani. Ikhona lento siyiphethe. Mama ngaba wazi hamba obuza baphosa inyoka phansi. Yeah. Wathi uFaro ayikhululeka. Yes. Khululeka walanda izanusi Yeah. against one man. Yeah. Zaphosa induku zazo phansi. Kodwa kwacaca ukuthi ukuphosa nokuxosha kufana. Ungithathe down ngingelutho. Wangibeka high wangenza umuntu akehliki bengekaxoshi. Yabona masuvela usuhigh akasezi uNkulunkulu ngoba ufuna athi humble yourself before the sight of the Lord. Athi zithobene ebusweni bami. Athi inkosi iza kuniphakamisa. Uyahluleka ukuphakamisa into evele. Waseyama-ke e-Eden mfundisi wafika kwi-same spot wama wayeseyamemeza ngezwi lakhe. Ungumemezelani uNkulunkulu? Uthi wele ngenkathi ngidala umhlaba angizulazulanga emhlabeni ngamemeza ngathi let there be light. I-light iyangilalela. Ngathi ngabiza iy'nhlanzi emanzini. So ngeke ngihluleke ukubiza impilo yakho esandleni somthakathi akudedele. Ngeke ngihluleke ukubiza impilo yakho esandleni sezitha zikudedele. Ngeke ngihlule ukubiza impilo yakho esandleni sepoverty ikudedele. Ngeke ngihlule ukubiza impilo yakho emanzini amnyama abakusanganisa ngawo ikudedele. Ngeke ngihluleke. Wama uNkulunkulu. Uyacabanga ukuthi manje usezobiza umuntu onqunu. Bangaka abantu abangadela Hey, Nkosi yami. bezolanda wena masufika. Yeah. Ngoba kunaloko banele bathi nhla babheka amahleba nabo. Ungena uthonozela ucama ukuthi indaba yakho ayaziwa kanti kade ifikile indaba yakho. Sifike ngabantu abangenaNkulunkulu. Yeah. Wamemeza uSimakade first time. Yacasha indoda yangavela. Hey. Waphinda uSima, ey ngoba uSimakade unesineke.